emagameni amabili amathathu eleyimbongi neyimbongikazi ubuciko obuhlangene imbongi yamahlubi. Ngiyabonga. Ngibonga umdalo wangibumba wangidala esiswini sikamama wangithwala izinyanga eziyisishiyagalolunye 9 months. Ngibonga ukuzala ngingenamafa namhlanje izandla zami ziphenduka ikusasa lami. Mtaka baba qaphela ukuphila nabantu abanamafa ekufeni ifa lakho lisezandleni zakho. Mina wami umama akafundile kephe yakhe imfundiso idlule yasenyuvesi. Ezakhe iziyalo ifana ncamashini esebhayibhelini anganoli ikhola indlela ubeyibuza kumdala. Ngibonga umdzimo umndeni wami odlule kubo. Ngaphandle kwawo mhlambe ngabe umthandazo uthi baba wethu usemazulwini asiwazi. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Ngibonga abangani bamanga nabeqiniso engiphile nabo. Ngikhuluma ngamaxoki kanye nabafundisi abashumayela ivangeli lamanga. Ngiyabonga. Ngaphandle kwenu ngabe isona ngisazi sengisho ukuhlukanisa okubi kokuhle iqiniso namanga enzondo nenkohlakalo. Ngiyabonga. Ngibonga abangani bamanga nabeqiniso engiphile nabo. Ngikhuluma ngamaxoki kanye nabafundisi abashumayela ivangeli lamanga. Ngiyabonga. Ngaphandle kwenu ngaba ngikwazi isona ngaba ngikwazi ukuhlukanisa okubi nokuhle ngisho iqiniso namanga enzondo nenkohlakalo.